Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguLiziwe ngwakaMbhele. Ngokokudabuka ngidabuka endaweni yaseMzimkhulu, ngokokuhlala ngihlala la eThekwini. Ngithi nje ake ngixoxele namhlanje ngodaba lwesitori sami ukuthi ngabuya kanjani emendweni. Ngaphambi kokuthi ngisho ukuthi ngabuya kanjani emendweni, ngizoke ngiqale nje ngizosiqala phansi isitori sami lapho esahlangana khona. Sahlangana nalo guy ngo-year 2000, ngangisasesikolweni ngaleso sikhathi. Ngisafunda, yena-ke wayengasafundi-ke ngoba uthe ukukhulakhula kunami. Esephumile esikoleni, esethola amatoho endaweni yaseGoli. So sathi nje siya emcimbini, kunomcimbi nje weyintombi ngasekhaya, ilapho-ke sahlangana khona-ke emgideni. Hhayi, sibonane nje nobhuti, sixoxe, sinikezane iy'namba. Hhayi, ubhuti uyeshela, ucela uthando. Hhayi, siqhubeke-ke Nkosi yami, ngenxa yokuthi-ke kwakuyinsizwa impela nje igeza le nsizwa. Hhayi, sithandane, sigcine sesivumelene. Uma ngaba sesithandana, hhayi, into yethu nje iqhubeke kahle futhi sithandane kube mnandi. Kuze kufike lapho ekuthenini usefuna khona ukuyovela ekhaya ngoba phela ngangikade ngiyintombi. Ngangingakwazi ukumvakashela, naye futhi wayengakwazi ukumvakashela ngoba futhi ngangikade ngisahlala ekhaya ngalezo y'khathi. Ngenxa yokuthi-ke wayesenqena leya nto yokuthi siloko sinyonyoba, athi hhayi usecela ukuyovela ekhaya. Kwazise phela-ke ngangiyintombi. Hhayi, ahambe-ke ahamba ayocela ekhaya. Uma ngabe eyocela ekhaya, it was 2001, ngalezo y'khathi sesinonyaka vele sithandana. Hhayi, nangempela kube kuhle futhi angilobole kahle, ahambe ayocela, alotsholwe ngasekhaya-ke. Kunalento okuthiwa umuntu uyazekwa, uhamba ebusuku and then ngakusasa abantu balapho azekwe khona baye ekhaya ekuseni bayosho ukuthi hhayi akufunelwe nganeno. But okwami kwahluka-ke ngoba wayengithanda, sasithandana nje. Wadicide nje ukuthi ahambe ayongicela, ayovela athi baba, abese yabuya azolobola, embese, abese siyashada. Hhayi, konke futhi kwahamba kahle. Ngithe futhi nje before sishade, ngase ngivele sengikhulelwe-ke, sase sikusaba kakhulu ukuthi vele ngase ngivele sengiy'mithele ngaleso sikhathi. Sesisaba ukuthi sizothi silale kanjani ngoba phela kwazi ukuthi sisayintombi. Sivele sishade. Kube kuhle futhi. Uqala kwethu-ke ukuhlala because uma eshada washada ehlala kubo. Sithi uma ngabe sesishadile, hhayi, nakhona sahlala mhlawumbe iy'nyanga eziwu-3. After iy'nyanga ey'ntathu, hhayi, bese siyacela ukuthi hhayi usacela ukuthi afune inxiwa. Hhayi, silifune futhi inxiwa silithole nje kwenye ilali eseduze ngasekhaya. Sihambe siyokwakha khona, sesihlala sodwa-ke manje, yimina naye. Fika ingane, kube kuhle nje futhi kube mnandi, izalwe ingane, ngigoduke ngekhaya, ngifike ngitete, phinde futhi ngibuye. Uma ubuya-ke vele emakhaya-ke, ubuya ingane usubuya ngomcimbi vele uhambe ingane ene uyoteta, usuyabuya-ke usuza ngapha emzini wakho, usubuya futhi sekuba nomcimbi nje, lonto ibizwa ngokuthi imbeleko. Kube mnandi futhi kube njalo. Hhayi, ayikho Nkosi yami into ngabe ngimqambela amanga ukuthi khona lapho mhlawumbe engangixakeke khona noma engangihlupheke khona noma wayengishaya noma wayengihlukumeza or nje noma ngathiwa yisiphi isitori esingaba simbi, cha, kwakungekho. Kuthe kusekuhle kunjalo-ke, ayi, nami ngithi ngiyela ejobheni ngelinye ilanga, ngidibane nalolu swaca lensizwa. Hhayi, si-exchange ama-numbers nale nsizwa lena. Hhayi, ingeshele. Uma seseshelana futhi, ikhuluma yonke into, kwazise phela sekunesikhashana ngishadile ngala. Khuluma amagama amnandi, iyangithanda, ingifonela zonke iy'nsuku. Nami ngizwe ukuthi ngathi sempela nje ngiyakukhumbula lokhu. Noma-ke singazange size sixabane nomyeni wami futhi ngingazange ngize ngimtshele ukuthi cha baba usasho kanje, yini ndaba ungasasho. Hhayi, sivele sijike sesithandana nalo baba. Sithandane kube kuhle, kube mnandi nalo baba. Engangingakwazi-ke mina ngalo baba ukuthi ushadile. Ngikuthole sekuvele seku-late ukuthi cha, ubaba lona kanti ubekade eshadile. Hhayi, siqhubeke-ke naye sithandane. Up until
kuze kube ukuthi umyeni wami sengiyabona ukuthi uyangibamba. Vele senginemibuzo-ke manje asolokhu eyibuza, kuney'nsolo ayisolayo kodwa akakabi nayo isho. Mina ngivele ngibone ukuthi ayi angeke ngisahlala lana, imibuzo sengiyibuzwa ngathi isinzima kakhulu. Eminye kwesinye isikhathi angikwazi ukuyiphendula. Ngivele ngidicide ukuthi hhayi, ngoba ngapha kuhle lo baba naye ungithembisa izulu nomhlaba, ngivele yimi loyo ngithathe iy'mpahla zami ngidicide ukuthi cha ngiyahamba. Kodwa futhi ngaleso sikhathi angihambi ngibuyele ekhaya, angisho ukuthi ngibuyele ekhaya. Ngithatha imithwalo yami ngiyohlala naye lo baba lona, ngoba lapho wayehlala khona naye wayengahlali kwakhe, wayehlala endaweni nje ewumqasho. Hhayi, sihlale-ke la emqashweni, vele unakho naye into elokhu ithi uyagoduka uya ekhaya, but mina ngokwami angicabangi nami ukuthi uma ithi uye ekhaya uye emfazini wakhe. Mina ngithi uma ithi nje uye ekhaya ngicabanga ukuthi hhayi, okusho ukuthi uziyela mhlawumbe kuma wakhe noma kubafowabo. Hhayi, ngize ngigcine sengibona ukuthi hhayi bo, lo baba lo engihlala naye kanti vele kwayena ushadile. Sengiyathola-ke manje ukuthi useshadile and akusemnandi nokuhlala kwami lana, and sengifuna nanendlela yokuthi engathi ngavele ngiphume, ngoba njengoba kungasemnandi kukimina nakuyena ngiyabona ukuthi sekunamaganyana nje aziswana. Ukhumbule-ke phela njengoba ngilana ngisuke nengane yami yasemshadweni ngeza nayo la. Uma ngaba ngifika nayo lana useyaqala futhi usenezinto ey'ningi. Ingane kwakufuze ukuthi ngiyishiye ekhaya, ingane kwakufuze ukuthi ngiyishiye komalume, ingane yabomalume, ingane ekagogo. Ayizange size sikwenze lokho, okanye ingane ngiyishiye kubaba wayo. Ngangeke ngikwazi ukuyishiya kubaba wayo ngoba ngavele ngathatha imithwalo ngasuka ngahamba, ngenxa yokuthi nje ngase ngithole indoda entsha. Uma ngaba sengidicide ukuthi cha, nalana engazuthi ngiyashiya, because ngase ngibona ukuthi hhayi akusekho mnandi. Nakhona futhi sixabane to a point yokuthi ngize ngithathe imithwalo yami ngiphume ngihambe. Uma sengiphuma ngihamba-ke manje sengibuyela kuphi? Ngibuyela ekhaya lapho ngizalwa khona. Yilapho-ke futhi engadibana khona nanenkinga, because ekhaya kwaziwa ukuthi mina ngishadile. Futhi angikaze ngize kubona ngizobatshela ukuthi kungani mina ngingasahlali emzini wami. Uma sengizoqhamuka futhi manje sengiyiwengu, sengibuya endodeni yesibili, kwase kunzima kakhulu. Sekufanele ukuthi bangithathe bangiphindisele emuva lapha emshadweni wami wokuqala, or ngiphume inxiwa noma ngihambe ngiyofuna enye indawo engizohlala kuyona. Khumbula-ke phela ukuthi ngalesi khathi mina ngidivosa ngadivosa kumyeni wami, ngathatha zonke iy'mali. Uma ngaba ngiyithatha ngibuye ngizozidla nalo baba lo engihlala naye manje. So seziphelile-ke manje, useqala ukukhuluma izinto ezingezinhle. 2, phela azange angisebenzi. Esikoleni ngaphuma esikoleni ngahamba ngayoshada, ngahlala impilo yokuthi ngiwumfazi emshadweni. Uma ngaba sengithutha-ke manje kulo wokuqala sengiya kulo wesibili, sengiyafika kulo wesibili, cha kwakhona ukuthi ngiyasebenza kuyinkinga. Ukuthi angisebenzi kuyinkinga. Isiqala lapho-ke inkinga. Uma ngibuyela ekhaya vele angisebenzi, ngiza nengane. Uma ngifika-ke ekhaya-ke hhayi, kucaca ukuthi hhayi abafowethu impela bayingena indaba ukuthi fanele ukuthi mina ngihlale la ekhaya nengane, ekubeni bona bazi ukuthi ngishadile, ungcono ngifuna indawo. Angisakwazi-ke manje ukuphuma ngiyofuna umqasho. Ngihlale-ke ngoba phela nami ngithi sekhaya kithi. Uma ngihlala-ke ngithi mhlawumbe ngihlala iminyaka 2, vele anginamuntu. Ngimyekile umyeni wami lo wangilobola ngey'nkomo, ngamyeka futhi lo engifuduke naye, sengisekhaya. Uma ngaba ngisekhaya manje angisakwazi ukuqhubeka nempilo. Angisebenzi, ayikho nje imali engenayo, akukho lutho nje olungenayo, imali ngayidla yonke nale ndoda. Sengithi-ke enyakeni wesithathu ngisekhaya, hayi bese ngithi hayi othi-ke ngiy'thintithe ngiyofuna nami-ke ngifane nje ngifuna amatoho ukuze ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo. Hhayi nangempela futhi ngiwafuna amatoho ngiwuthole umsebenzi. Hhayi ngithole futhi omunye umlisa. Omunye umlisa sithandane futhi kube kuhle. But manje inkinga ukuthi senginenkinga-ke manje, mina-ke manje osenenkinga. Uma ngaba ngilala nalo muntu wesilisa senginenkinga, umuntu lo wesilisa uyagula. Ayi ngithi ngisathi
ngizama ukubheka ukuthi ngabe yini inkinga, ngithola ukuthi hhayi ngicushiwe. Engingenayo-ke isho yakho ukuthi ubani lo ngicuphile, yilo wokuqala noma yilo wesibili. Okay, ngithi ngifuna usizo, ngiqale kulo wokuqala ngiyombuza ukuthi yini la yenza, ngicela ukuthi lento ayenza ayikhiphe, cha yaphike, hhayi futhi nami ngimkholwa. Uma ngaba sengifika kulo wesibili, angitshela ukuthi kanti ngangicabanga ukuthi kuyobanjani, angayikhiphi i-answer eqondile ukuthi nangempela ngikwenzile okanye angikwenzanga, athi nje kanti wena wawucabanga ukuthi kuyobanjani. Uma ngaba sengimcela ukuthi ngicela angisize, athi angibuye ngelinye ilanga, asho nje athi ngaleso sikhathi kwakuwu-February, athi ngicela ukuthi ubuye ngoMashi, second week of March, ngicela ukuthi ubuye ukwenza ukuthi ngizokwazi ukukusiza makuwukuthi ngiyakwazi ukukusiza. Hhayi nangempela ngihlale ngempela ngoFebruary, ngoMarch nginikele khona. Uma ngifika kuyena, ngifike angisakwazi ukungena. Uma ngingasakwazi ukungena, ngiyabuza ukuthi hawu kwenzakaleni, usephathekile ubaba uyagula, kuthiwa uyagula and kukhona unkosikazi wakhe. Mina ngale nkathi sidibana ngangingazi mina ukuthi unonkosikazi, zangitshela ukuthi ushadile. So uma ngaba sengithi ngiyaya kuyena ngithi uyongisiza ngale nto athe uyacabanga ukuthi angangisiza ngayo, njengoba ngase ngisola ukuthi vele kusho ukuthi uyena lo owenze lento lena. Sengiyafika kuthi hhayi kukhona unkosikazi wakhe ngeke ngikwazi, futhi unkosikazi wakhe angeke azangivumele ukuthi ngize la ngizothola lolu sizo. Hawu, kungithuse-ke mina ukuthi hawu lo muntu unonkosikazi ushadile, but akazaze angitshele, ngihlale naye isikhathi eside. Hhayi, abese sethi ngikhulume nobhuti wakhe because ukhona omunye ubhuti wakhe esasikade sixoxa naye, ngikhulume nobhuti wakhe ukuthi yena ngeke akwazi yini ukungisiza because kunento efanele ukuthi makangenzele yona yena. Egule njalo-ke because mina ngiyalufuna usizo. Athi ubhuti wakhe hhayi, khululeka sisi, ngizozama ukuthi ngikhulume naye, mina uzongizwa. Uma ngaba ese-ready okanye uma ngaba sengikhulumile naye ngizokutshela ukuthi utheni. Ayi nangempela-ke ngihlale phansi-ke ngilinde-ke ngiphindele ekhaya. Kuphele angithi wayethe ngibuye ngoMashi, ngaya ngoMashi, second week of March, ngangamthola, ngakhuluma nobhuti wakhe, wathi ubhuti wakhe uzongisiza. Bese kuzothi ngomhla ka-25 Mashi, ngithola ucingo lokuthi akasekho emhlabeni, ushonile. Awu, angisazi-ke manje. And okusho ukuthi njengoba yena eseshonile, angisakwazi ukuthi ngisizakale ngoba yena useshonile. Angisakwazi-ke mina manje ukuqhubeka nempilo yami ngenxa yokuthi vele nginale nkinga nginayo le nkinga. Akukho futhi lapho engingahambanga khona, akukho lapho engingayanga khona, ngoba umngani wami nje wangitshela ukuthi hhayi ukhona umuntu ongangisiza kamhlaba iyalingana, nganikela khona. Omunye kwathiwa ungapha koGwadashe ngakuHadingi, ngaya khona but azange ngize ngilithole usizo. Angikakasizakali nje kuyimanje, ngihleli ekhaya. Okubuhlungu ukuthi ngihlezi manje ekhaya. Uma ngihleli ekhaya ngihleli nengane, even though ubaba wengane akakwenzi ekufanele ukuthi makakwenze. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe udinwe isenzo engasenza kuyena, kodwa nje ngiyahlupheka manje mina nengane. Ingane kunezinto ezidingayo kubaba wayo, ayikwazi ukuyithola ngenxa yesenzo engasenza. Yebo, financially ngingathi ngoba itoho vele ngalithola, ngiyasebenza, kodwa kunezinto-ke manje eseyidinga ukuthi zenzelwe nanengane. Ingane manje ayisakwazi ukuthi yenzelwe izinto kahle kubo ngenxa yesenzo mina engasenza sokuthi ngikwazi ukuthola omunye umuntu wesilisa ngibe mina ngishadile. Angisizakalanga mina, ngibulale i-future yengane yami. Angicabanga ukuthi izoba right ngoba njengamanje isikhulile, vele senginemibuzo engibuza yona. Le mibuzo engibuza yona eminye angikwazi ukuyiphendula,
nami sengize ngigcine nginenhliziyo encane, ngumuntu ongazuthi uyathetha okanye ngumuntu ongakwazi ukuhlala nengane noma ongakwazi ukukhuluma nabantu, because nami ngidliwa yile nto le yokuthi vele nginale nkinga. Kwesinye isikhathi ngize ngicabange nje nokuthi hhayi, noma ngathiwa ngiyayifela ngiyihambele emhlabeni, ngoba vele ngibuka sengazuthi ayikho into engiyiphilelayo. Enye into ibuye ithi le ngane uma ngabe uhamba wena izolungiselwa ubani zonke lezi y'nkinga engiyifake kuzona mina ngenxa yezenzo zami zokuthi ngifuna okunye okukhulu engingakwazi ukuthi kwakuyini, ngoba angifuni uqamba amanga. Ayikho into engangikade ngishoda ngayo, wayengondla, akukho lapho engangilambe khona, ngangi-right nje. Okusho ukuthi nje kwafika nje usathane, wafika nje wazongimoshela impilo yami. Impilo yami njengamanje nje imoshekile and imile, ayikwazi. Okubuhlungu kakhulu-ke nje ukuthi nempilo yengane yami manje ngiyayibona ukuthi ingacishe imoshakale okanye imoshakele ngokokubona kwami. Angazi nanokuthi-ke yona-ke ingane ngingayisiza kanjani, because ithe uma ngabe ino-10 years ngase ngiyaqala ukuyisahambisa ama-counselling, ngoba yayisivele isibonakala nangalezo y'khathi ukuthi inenkinga. Nanzo-ke i-challenge nje engibhekene nayo ukuthi angisakwazi ukuqhubeka nempilo, ngokuthi ngiqhubeke nje nempilo ngithole omunye umyeni, kanti futhi nengane yami at the same time isenenkinga. Advice engingayinikeza omunye umuntu wesifazane mhlawumbe obhekene nalesi simo engikusona mina, ukuthi ake sifundeni ukwanela, ngoba mina ngazibona nginganelanga okanye nginganelisekanga engangikutholile ekuqaleni, of which kwakukhona konke okwangingadinga umuntu wesifazane, but ngakhomba ukuthi nginganeliseki. Ngizocela nje kubantu besifazane ukuthi noma kungathiwa uhlangabezana nayiphi inkinga emshadweni wakho, engazuthi nje ungahlala ubekezele njengoba kushiwo kuthiwa bekezela. Uma kukhona lapho ongaboni khona kahle, ubuze kwabanye abantu, ngoba mina azange ngize ngibuze kumuntu, vele ngangingenayo inkinga, kodwa ngagcina sengi-endapha nginale nkinga enginayo. Okusho ukuthi nje mina ngavele nje ngayibizela nje inkinga nje iy'hlalele, ngoba nga-invite nje inkinga engangikade ngingenayo ngayenza ngaba nayo. Engazuthi nje abantu besifazane bangathi noma kukhona into umuntu afuna ukuyenza noma ayicabangayo emshadweni wakhe, but ayicabangisise futhi abuze uma kuthi khona lapho angaboni khona. Ngiyabonga. Is there Blaqlife TV?